naturally umuntu wesifazane, she's a teacher naturally. I think I understand. Yeah, I understand. My next question. Okay. So it being your calling, like a calling yakho ngendlela ukuthi kumele ushumayele ubuma ukuthi abantu bashade or babuvuma amakoti noma wena. A spirit is a traveling soul you can never imagine. You'll never know who you were before you become you. Manje so uzibona umnene uspirit umuntu omnyama. Awazi mhlambe umlungu. Uyenza into zakhona zobulungu. Manje so umuntu omnyama, so yaquestiona manje so makuchange ini. Akekho umuntu oke wahlupheka la emhlabeni. All of us, God satisfies us. Yazi into yini engasatisfywa is the black skin, because ayazi ubumnandi yona isalisutliwa. But God is a God of love, of mercy. He's not that hateful God with asutle muntu. This body is a new body, is a new house for you. The spirit when a wolfy. How did you know that? How did you know your past? My past. Yeah. Before you became this. You will never know the past till the Holy Spirit reveals to you. That is a gratitude to say, thank you, God, for letting me know. And that is the purpose with why Welcome to the Dobby Show. Of course, I go by the name Christmas. You already know I'm doing the best show, even James knows. Otherwise, on sound and camera, this thing is usual. I got my man James, and on my right, I got my man Ganda. Is one story at the time and one testimony at the time. If you're new to the channel, where have you been? Please subscribe, press the notification bell, as well as join the membership and also donate. Our details shown after the disclaimer. Thank you so much to those who are doing that. We highly, highly appreciate it. Thank you so much. Before you watch the episode, please like and subscribe. It's road to 200,000 subscribers. We almost there. So yeah, please do subscribe. Shout out to Chocho Finance for sponsoring this episode. We highly appreciate it. Thank you so much. The advert just played. So thank you so much to Chocho Finance. So Chocho Finance is not too much on your but is a registered credit provider. So yeah, do check them out. Their rates are very low. So thank you so much. James, are we on grace or what? It's God's time. Yeah, I love it. It's God's time. It's God's time. We want grace. Hey, Petu, my sister, for the tell you how uzoqhube. Yeah, I kind of just keep on my fight. Ngibona ukuthi mama kunento emshisayo akusahlaleki. Uyamvumela mama. Yeah, yes, sometimes if it's God's calling, it's God's calling. Ne. Izokuhlupha noma ungathi uyazidaftisa. Sometimes ngifila ukuthi sometimes ngiyocala kunye to another podcast uchaza ingakacazululeki nalana. Ngiyocala futhi ngcono ngiyenza into engiyenzayo. Sibone ukuthi isikhathi sisakuphi siphelele sakuphi. You got a point, mama. Ata lithini ixesha ke ngoku? Yeah, ixesha lika Yesu. Ndishiphinga tsachiritsi. Yes. God's time. Even James knows. Hey. Isho ngamabomo usayisho. Angishilo mos. Usho mameli. Yeah, ushilo. Hey. Even James knows. Ufast. Yeah, ngisamuza. Oh, my dog. My dog. Oh, yeah. Oh, now I don't think she get that James, but okay. Sunga xolisa noma nge500 then sibone. To very cash send. Yeah, ngiyabonga tata mama sikwamukele show and thank you so much for coming back. You have to take me through ukuthi siqala kuphi sifuna yiphi solution. Let's just be specific and let's get into to this thing sibone ukuthi solve kanjani kahle kuphi abantu sizabanga, because a lot of people when they watch the episode they like, hey siyamuzwa mama but simsiza kanjani yabona. So now I fail to give inangizane feedback ukuthi
I have to be specific, but Mm. bengicela nivuleni ngomthandazo. One Oh. of you athandaza. Kanti akuthandazi wena ma. Awubuza akithi nitheni ixesha lika nizangitshela ukuthi namanje nikakwazi ukuthandaza. No, siyasithandaza usithandazo Lo nje. awuthandazi James. Akwazi uthandaza. Okay. But siyashintshana phela ngeke kuthandazwe mina ngento ngathi manje. Yeah. Awuthandazi. Ngithole ngishanela ibala ngithi mama ngikhathele ngoku. Oh, malume sithandazele lapho. Usukela umalume. Awona manje ufaka umalume. Awona manje usukela umalume. Malume sicela sithandazele. Nayi Mike. Malume uzoza malume. Okay, ngizothandaza. Okay, sithandaze. Okay. Okay, uNkulunkulu Baba. Modimo Ntate Modimo ra Modimo yo halalelang. Re atumela ho wena monghadi wa ka, re hloka ya hao guidance hore whatever re tle o buang mona e phethahale le thuso e bulege Ntate. O re rumile Ntate morena wa tsohle, o re rumile re behe wa hao mosebetsi ko pele. Ha re sa etsa tsa rona dithato, se re mpa re batla ya hao thato. O itse re batle ona mmuso, re batle mmuso, re etse le toko ya ona mmuso. Yaanong I'm here to bring the heaven on earth. Let us do it, practice it. Is what God wants, is what Jesus wants us to pursue. Not our plans, not our need, not whatever we desire, but we must first seek His kingdom. Lengolo le a bua mo le ko Psalms 37, e re thabela ho etsetsa nna ke tle ke kgotsofatse e lakatswang ke pelo ya hao. Ka hore di dingata tse re di batlang, di material things, the desire of our heart, a di re etse ka mo re lakaditseng ka teng, because arabe ya wena pele. Kajeno is all about putting you first before any of us put first. Prayer is all about you, God, and a prayer involves the community. It's not by the one person. It's not by motho o i-one o ipatlelang dilo. We shall seek the kingdom. We shall pursue the righteousness. In Jesus' mighty name, let your will be done. Ka baka la morena Jesu. Amen. Amen. Amen, mom. Siyabonga. Yeah, isidinga yabona khona ukuthi uma kubheda uthandazelo indoda kodwa khona sikudinga omama. Yabo. Into zethu uzoyivuleke sidinga omama. Amen. It's all about my dreams, my calling, my gift, my purpose today. Engizokusho ukuthi if you have that dream, you have the knowledge of it. But if you're not knowing how to apply it, ingeke isebenze. So that knowledge oyaziyo ngalelo phupho onalo, at least ukuthi incedeke kumele ube imagination and visualizing it so that you can get the understanding of the matter. And by getting the understanding is when you found that information to be applicable and applying the wisdom of God. By doing so, when applying it, now is then that you can know where to. Because manje so say clear, ivulekile ukuthi kahle kahle iyini. My calling, my purpose, my gift is all about ubumakoti. I found that gift, ubumakoti, long, I was very young. Makoti kabani. Kuba umakoti. Oh. Every woman, every female, maybe might desire to marry. Unfortunately, not all of us get that marriage. And then when someone try to pursue it, not by not getting it, I been encouragement. It's something that you cannot chase. It will be like chasing the shadows because ungashatanga. Now that manje more pure yona spiritual,
ukuthi uyipursue, it's another thing. Ngoba ayenzekelanga in physical. Mangithi uyayipursue, you can pursue it, and then unfortunately you cannot pursue ubumakoti being alone. But when coming to spiritual, you pursuing it, marrying it spiritually. By marrying it spiritually, is that you are chasing now your work as being makoti, your work, your gift, and how to navigate it ukuthi nihambe inabe ifikelele nakubantu. Ngoba what I've realized ukuthi ize inabe ifikelele kubantu ukuthi abantu bayizwisise lento engiyishoyo, ukuthi manje wena uyingene uyihambe kube kwaba uhambo lwami ukuthi ngibe nokuzwisisisa ngayo. Ukuyibeka ukuthi ngiwumakoti, angithi ngashada spiritual, akunamuntu ongishadile spiritual, but is my gift ukuthi ngithi ngiwumakoti. Why ngiyibeka kanjalo? What I've realized ukuthi bari kunale mutlola within the marriages and the surname. Angazi ngesizulu mutlola kunobu is like in a marriage and the surname kunama ritualities ayenziwayo. KaSotho ngikareke kunale mutlola. Mangithi is like now ama marriages anama cult awo, even ama surname, ukuthi uzube umnene nje, you'll never know ukuthi kuze kube nabo umnene kwenzweni ukuthi leso sibongo sigcile. That's why kuba nezithakazelo, that shows ukuthi kuna something eke yayenzeka. That's why kwaze kwavela nithakazelo. For an example, ngathi ngoba even nami nje angisazi kahle isithakazelo sami, I have to start and learn, because ubaba beka wathatha isibongo sika Stefana at a later age. We was change isibongo ukuthi abuyele ku original surname yakhe. Was change and umakhoba uGumede wangayithanda lento, wabuyela ukuthi abe isibongo sakhe ekuMupedi. So izande khana ngisazofunda ke ngiyithakazelo zakabo uMupedi, baphuma le abashosho baphuma yabo uMupedi base eQwaqwa yana se Orange Free State, abasuthu bangalo. So mangithi isithakazelo, for an example, ngabeka esaka Muluyi, Baloyi ke bagolokwe, ke ba uhlaba kgogo ka naledi, and then they continue what basho uthi bayihlaba kanjani, abayisiki inkukhu bona ukuzophuma igazi, bayazi ukuthi bayihlaba kuphi ngenaledi zife, ife ingakhalanga ingayenzanga bese kibalo bagolokwe. Nangendlela echaza ngayo mama, that thing, I'm not saying into enzeka, but lento lokuhlaba ngenaledi, it's associated nobuloyi vele. Because Kibalo. Yeah, they've got their way. So is that I've realized with each surname ithwele ipower yayo. Thina ngoba singomadonsela sidonsana. Yayibona ikhona enidonsayo. So Abongwe. Andonsi ingwe. Yaqhubeka. So even the marriages, kuna something yenziwa ama rituals of marriages. Na example esobala Zulus bazothela umakoti ngenyongo. That's a ritual leyo ukuthi abelonge lapho, ukuthi akunakuthi angaya wherever. Na uthelwe ngenyongo la ekhaya, whatever yenzakalayo la ekhaya umakoti kumele ayenzeni, afeze ezenzakala kuphi ekhaya. So here comes the ship of relationships that comes with Jesus, of which is a good news. Abantu if mase bacakeke ngapha ke eyibongweni nasemishadweni, bacakwe into ezibacakile ngendlela ukuthi kwayenziwa, ngoba ngempela zigcina sokucakekwa.
That's why nama-divorce aqhuma. That's why nokungazwani kahle kuyaqhuma. And then soku-introduce the white wedding, of which manje siyithola nasemasontweni. I'm not saying necessarily ukuthi white wedding is from Jesus, but it's obvious. It portrays i-white wedding ngoba into masisho into ezenabobani nabelungu. No wonder mawuthi umuntu uyashada ushadela whatever makashada unama-attire ayi-2 i-tradition no-white wedding esikhathini esiningi. Hayi kuzoba ne-white wedding and then tradition size siphiwe nama-theme ukuthi thina sizogcoka kanje into ezinjengalezo. So boom masokuvela ke i-white wedding ingenzeka kahle ihambe kahle, but along the way one way the other somehow iyaqhuma kugcine sokuba nama-divorce. Kubonakala lapha ukuthi there's a clashing of two cultures masezicombinwa bese kufikelela ukuthi manje azizwani, kuba nokungazwani kahle ngoba ku-involve namadlozi, and then ngapha Jesus, we call the name Jesus, and then ngapha amadlozi, and then kuba nama-conflict athizeni kuze kugcine sokucatshanwa. And then that's why our marriages never work. That's why you cannot pursue marriage ngoba is a total failing journey ongathi ungayipursue. Is nothing that you can pursue marriage. There is lot you can pursue, but this one you cannot pursue. What do you mean, man? You cannot pursue marriage. Ungayipursue kanjani ukuthi ngishade? You understand? Ungamasheka nje zisuka ngoba marriage is kakhulu based on culture, based on tradition. That's why sometimes it becomes difficult ukuthi you can't just ukuthi uyipursue ngoba inemigomo thizeni ekumele uyilandele, iza ngama-rules, iza ngemithetho ukuthi izisebenzi leyo nto leyo. So wena usho ukuthi abantu mabeshada bangamix ama-cultures, either mawuthi ngishada ngesikethu then ngenza angifaka uJesu, mayithi ngishada ngokaJesu ngishada. Not necessarily kanjalo ngoba obvious, automatic, not even saying ama-culture obvious ayahlangana. You understand? And mawahlangana kuzobonakala ukuthi ayaclasha noma yazwana ama-culture ngoba uza ne-history yakho, umakoti uza ne-history yakhe. You understand? So kuba nokuhlangana lapho. So mangithi ngiyabheka ukuthi ngempela kuyamosheka kuma-relationship due to that ngoba abanye abakhonza amadlozi angithi. And then wena uthole othi Jesus, masithi uyakuthanda ke uJesus okumhlambe ukumakoti, and nawe uqinile emadlozini akho. Manishada senishadela ngokuthi nithi niyathandana, mara ikhona into ezenzeka ukuthi kumosheke. We understand? And la kumosheka khona kuba neindlela eziningi zokuthi kulungiswa kanjani. That's why manje sokunama counseling amaningi, counseling of marriages, counseling of in ngoba kungamukelekeki. Remember we are in Africa, and mangithi ngiyabheka in Africa is where everything begins. Yonke into iqalela noma ngabe manje siyenza isilungu siyayilungiliza ukuthi manje imatche isilungu ngoba because masithi siyabheka, I think everything sound better when is white. Isikwe simhlophe simnandi kanjani mara bathi asinamsoco, mara siprefera sona. Impuphu emhlophe nayo bathi ayinamsoco, but we prefer uyathola yonke into le engathi mnandi bathi ayibi nomsoco, le nomsoco yiyo engathi imnyama. And mangithi ngiyabheka, we blacks noma uthanda noma ungathandi, we are born being leaders, we are born elderly, kusho ukuthi ubukhulu bukithi. Mangithi ubukhulu bukithi, we have the accountability, we have the responsibility of doing things ngoba ngathi mawuzalwe umuntu omnyama ngathi awuzalelwa ukuthi udlale, kumele ube nalema yikarabelo in everything you do, so that whatever oyenzayo ibe nomphumela omuhle. Should ufake ukudlala kuyamosheka ngoba kona lokho kudlala lokho ngathi umema izinto, and lezo zinto ngaleso khathi awurealize
wena o batla ho hema le dinako, o batla ho ba in the style, o batla ho ba the now person. And when coming to spirituality is ayingeni futhi ayiphumi ihlala injalo. Uyathola, ayingeni efashionini, ayiphumi efashionini. So kumele ulandele imikhuba nemigomo yayo. Manje ke siyafika ke kuJesu ke. uJesu uthi, and then ngapha kunamadlozi. Amadlozi basitshela okwabo. uJesu uthi yena ke, landela mina ukuze yonke into yakho iphumeleleke. Ngempela uthande mhlambe le ekaJesu ngoba uyibona ilight njengoba esho wathi my yoke is not heavy, angithi ongilandelayo uzothola ukuthula nokuphumula. But mangithi ngiyabheka futhi, we just follow Jesus. You don't do what Jesus says. Esikhathini esiningi. That's why izinto ziyasicaka. Ngoba asiyenzi ngendlela athi senze ngayo. And le ayikhethe uJesu uthi, seek the kingdom and pursue righteousness. Roman chapter 14 verse 17 iyagcizelela lapho ukuthi the kingdom is not about eating and drinking. It's all about righteousness and peace in the Holy Spirit. Manje thina sisiyenza into esiziyenzayo. I-religion, it has lots to do with do. And i-religion has the ability to prolong the kingdom. That's why sizohlala siyenza sifuna singatholi. And when coming to the kingdom, you become. Then after becoming, then work. uNkulunkulu ke lo ukubonisa umsebenzi ozoyenza within that purpose akupay on. You don't do a kingdom, you be. And then in the religion is where do's ziziningi, because they are prolonging the kingdom, they are closing the kingdom. So much we are preaching whatever abasitshela yona ukuthi siyipreache siyenze. Ngapha ku kingdom uNkulunkulu uthi qala uzifune wena. That's why athi seek the kingdom. By seeking the kingdom is where you'll find your purpose. Ukuthi yini uyizele la, inhloso yakho ukuthi uzibe la emhlabeni yini. Asiselanga la ukuthi sizodlala, asiselanga ukuthi sesi-accomplishile, senginemoto, senginendlu, mina malini ebank. Lokho kuyize kuNkulunkulu. Ngoba ikingdom awuzeleyo konke lokho wena okufunayo olangazelele kona kuza nako konke lokho. Ikingdom is all about your gift, your purpose. And manje mawulahlekelwe ukuthi uzoyenzani, injongo yokuthi ulahlekelwa ukuthi uzoyenzani la emhlabeni. Ingakho manje sesiyaphuma ke manje sofuna aboncedo ngaphandle ngoba awuzange wazithola. Kanti mawuzitholile indlela iba clear, konke kuba sobala. So uyazi ukuthi from manje I have to do this. Izinto zizozivulekelela. Awubuzanga kumuntu, awuconsultanga kumuntu, into uNkulunkulu akuphe bani yona. Ngapha kuJesu we are not consulting, asikhonzi amadlozi, asiyenzi ama rituals, sithandaza straight angithi. Into yangapha is fasting and praying. Whereas emadlozini kumele senze imisebenzi, siyokhuluma emathuneni, iyenza ngakho konke ngokufa. Kanti ngapha iyenza ngakho konke ngokuphila. Uyathola. So mangithi manje ubumakoti akusinto ongayiphesua ngoba mina ngaphiwa yona. Ekuphiweni yona kumele ngiyenze ngendlela engiphiwe ngayo. Yingakho ngibona ngistagnant, ngibona ngingabi nencubekelo phambili, ngibona ngimile nsi ngoba manje angifuni ukuyenza, ngiyayidelay ngoba mhlawumbe ngisayingabaza, ngisayidoubt, ngayikhuluma ngesiLungu, ngayikhuluma ngesiZulu. Kusho ukuthi yiko kona lokho okuyenza ukuthi ngibe confused, and then ngibe nokusaba ukuthi mara ngizoyicala ngithini.
uyathola. Ukubuza mina sadidile nyana. Okay. Ubumakoti like ungakwazi mhlawumbe ukuyichaza mhlawumbe maybe Or definition of ubumakoti. ubumakoti mawuthi uthi correct me if I'm wrong uthi ubumakoti is your calling. Yes. Yeah, I think mina ngicela ungichazele lento le ubumakoti and how is it being your calling? Mangithi ubumakoti mangidefine ngendlela mina ngi-understanda ngayo. Ubumakoti, you first check the character. Ubumakoti, it has to do with the character. Esikhathini esiningi umakoti otshelwa ukuthi lana kuyenziwani kuyabika kusho ukuthi uye abamchaziselayo ukuthi akuyenziwa lokhu kuyenziwa i-character kabumakoti. And then ubumakoti is to serve. Uyaserve umakoti. Uye obhekayo ukuthi izinto zi-right la endlini. Uye obhekayo ukuthi ku-clean la endlini. Uye obhekayo ukuthi abantwana ba-right. Umakoti is a minister of all portfolios. Ubumakoti, Minister of Health, Minister of Culture, Minister of Religion. She's a teacher. She's a mentor. She's everything. She's a comfort. Kusho ukuthi make khona even wena baba endlini uyakhululeka uya comfortable. If he's not a horrible umakoti. Uye ogcina le legacy yasendlini ukuthi ichubeke. Uye ofaka ubunongo ukuthi ispice up ibe nokuphumelela. Naturally umuntu wesifazane, she's a teacher naturally. I think I understand. Yeah, understand. My next question. Okay. So it being your calling, like calling yakho ngendlela ukuthi kumele ushumayele ubuma ukuthi abantu bashade or babe ubumakoti noma wena as your calling kumele ube umakoti, like kumele uthole umshado. Baba uthini manje? Ngicela ukuchaza. Uyabona sometimes Spiritually hayi umshado lo ushoyo. I think I'm gonna understand. yeah ngizonifikisa lapho. Mame ngizonifikisa lapho. Ngathini ngilahlekelele. Yonke into iyenzakala natural if you are a woman. Angithi you nature is our thing. Emotionally is our thing. And eBhayibhelini ngazi ukuthi abanye bathini mara bathi Musadi Haruti. Awufundisi wena mawumuntu wesimami. Mangithini ungeke umela bobaba wena nama-penthouse lapha ePalmeni sobatshela ungazotola la endlini sobapha imithetho. It is not ayamukelekeki. It stays better when it's a man teaching it. We understand? Wena uhlale nje wena umama uzizothile lapha yana kube umsebenzi kababa okhipha ama-rules and regulation. If kunento wrong ubaba yenzile wena mama uwe ozomlungisa eceleni hayi in public umhlaze. You build a confidence to that man. You build an ego to that man and a right pride to that man. Uletha dignity yendoda. As wena umuntu wesifazane you serve. And wena you've been expected to be humbled. You understand? Mangit, you are a teacher naturally. And being a teacher as a woman, sometimes you don't just teach with your mouth. Even with your actions. In your action. Ne? So ubumakoti is here to execute that action, to execute that plan. Hence ngithi ubumakoti abuyenzi uyiwani uyenzela lapho ushadele khona. Masithi lapho ushadele khona umbuso wakho lapho angithi
kusembusweni wakho lapho awuzenzeli izinto ngaphandle without consulting ubaba. Manje when coming to spiritually, you do it angithi siphila kuKristu under Jesus. You do under the authority of God. You let God know. Ne? For an example, bengimamele Ntate Matabane. Why ngiyamkhohlwa lo mfana lo. Eka actor esidingo. Umntana wako bo late. Kana bokubani? Baluzendala. Uyayazi isidingo? Hey, uzamndela. Uzamde ubani lo mfana lo uPekasini? I know. Tell me man. Yeah, ngathi uPekasini. He's a good teacher lo mfana. Bengimamela nje last ukuthi uPekasini azabe uactor nje. Ucelwe umunye acelwa kubabakhe. Azange bavele nje abe uactor. Ubabakhe wamkhapha kuma podcast ema audition. Uma auditions. Yeah, kusho ukuthi amlandela baze bayizibuza why wena uvulotsa malini tatawo azadineke mara at the end wabona ukuthi ubone in Like I think ubone mulimo wa uri ntataye hobani amulatela athi ngoba ne first check yakhe athi uyinike ubaba uyokhipha ukuthi ngikupha le uyojabulisa nabangani bakho into yeah, he's trying to say maybe to everything that he's doing, the blessings come from his father. And he kept Exactly. the father closer. ngoba beke close ubabakho umfundise in such a way ukuthi awuzenzela uthi manje imali yami ubabakho angazi kusho ukuthi your father ucontroller nemali yakho ukuthi manje namhlanje abantwana bamanje bayaziphathela imali enkulu baze bandlula bobaba. So ilife yamanje is belittling the man ngoba manje you can tell your father where to go and your mom where to go because manje so You have uphatha money, le mali le umamakho nobabakho bangakaze bayiphathe so kunokudeleleka emhlabeni. That's why manje abobaba bayantenga abana they don't have say. Sesifundile mos manje. And women are in a higher position Exactly. at work. Manje That's crazy. all kingdom is against independent. Do you know that? Imibuso yonke ungeke uthi uzimele usembusweni. Yonke into is all about the king. The king must know you are his citizen. You are his subject. Whatever eyenzakalayo, you let the king know. Ukuthi manje sengenza so. Awubi nokuthi uyazenzela. You have access. Because you are not independent. Any car oyifuna embusweni uzoyithatha uhambo ophethe amabaka go. Bakubeka endlini ethizeni awusweli in the kingdom. You've been taken care of. Manje ngapha kwabo independent. Indoda nendoda umazibonela. Sijanga. Ka independent. That's why ngapha ku practice into eziningi. Kunobuthakathi yonke lento le ngoba wonke umuntu manje uzenzela ama-power akhe ama-power nje power and uthi uyabheka lento leyo yonke leyo nto leyo iletha ukuthi a man is nothing. I can even buy you, I've got millions. I can even tell you what to do, where to get off. I No. can do. What you're talking about is very deep because we once talk about it like ukuthi indoda must not drive a woman's car and it must not stays kwindlu yomfazi because immediately you doing that you're submitting to this woman unknowingly or indirectly. Unfortunately, mangithi ngiyabheka manje sokugcwele abosibali magodi. You see. You man not doing it kini so hlala kabo loya. And kabo loyana ngoba sebampressurize amalobolo. Sena negotiate hayi man. Ngizokupha bathi bafuna malini bathi bafuna data ngizokunika. Uzokunika 20. Yeah, uye wena uyolobola sizokwazi ukuhlala. Yeah.
yazi I had a moment yabona lento le ukuthi indoda ayingadrive, that example, indoda ayingadrive imoto yomfazi, like ngiyengayicabanga after sikhulume ngayo that day njengoba khona leya mjidi ukuthi okay, maybe we say it because sifuna vele amadoda asebenze, ane, but if you are building a family unit, kumele operate kanjani leyo family? No, Kanda, I think we're saying in terms ngiyayibona uyakuphi. There's a right way to drive a woman's car, but there's a wrong way uma mina ngizodepend emontweni yomfazi wami and ngize ngiyenze ngathi yami. Yeah, that's why ngiyiraise, because I think abanye abantu bazoyithatha literal yokuthi ayithinta nje imoto yomfazi. Ngiyayizwa, You understand? yeah. So ngifuna ngokuye mhlambe when you speak about such things sizicacise ukuthi okay, mina ngithatha nje ukuthi mekuthiwa it's an example angithi ukuthi ungayidrive imoto yomfazi, it simply means ukuthi ezindoda phuma uyosebenza ube nama assets wakho, ungawondla umfazi kahle. Yes. Isho lokho. Nanokuthi ngithi mhlambe emangithi endlini is like mina ngisekhaya njengamanje, then umfazi uyangitshela ukuthi hi Chris bashiya abantu bakini ozohlala nami, then I don't have a plan to get out. I'm like, hey, mina sengiyohlala nomfazi wami endlini yakhe, then you become comfortable kwi-ridings. Yabo. Waxoshwa noma yini. Hey, but angithi phela mawusekhaya umomo ekhaya bazithona ugcina ukuthi kusemzini wakho yenye mistake, because uzohlala 2 years, after 2 years ngekulokuthi umuzwe wensayiza yami uyashintsha na ugcina kukwami lo, yabona. Ngomele ngifuna sizile yabona example ngiyithanda ngoba what happens uma sekushadiwe umuzi kabani, but sekunotsotsi la uzorobho yedwa, ngoba manje yabona mayithi umuzi owethu, uma ngithi umuzi owethu but ingafakanga next ukuthi angifaka ne-blocks nani and mase kuhlukwana la and I can push to a divorce very very fast. Yazi why ngibuza like ngibuza ngoba vele in this day and age i-reality is lesikhathi siphila kuzo mase kushadiwe sokuyi 50-50 claro ukuthi ubani uzene. Yeah, but yes, but so is in committee of property. yeah, Manje sokungene ini lenye wathi ukuthi okwami okwakho yeah. prenup Exactly. but nazo zinama conditions. Yeah. But ufuna ngale ukuthi mase yes phela ngahlala kithi ngihambe ngishada insayiza enemoto eningi, ngishade nje kahle ngayikolodi futhi ngishade seyichayile phela sengingeri kwami. but deep down you know ukuthi awukhona yabo thina sibalekela ini siyayibona, uyabona uyikhipha ngaphandle ibukeka good. Now sikhuluma ngawe nawe ukuthi uma ungena endlini nawe mina ngiyindoda mangithi angifunda izinto ngikushaya ngibulela amagasi, yabo ngeke uzwabulala bazokukhombiza ukuthi sibalekela leyo nto ukuthi indoda ayikhona ukustretcha this thing yokuthi ngiyindoda, because phela manje mawuthi lalibonda ngilifuna ukuthi awukahle. That's why you know I'm raising this, mom. I'm raising it because kubheka amadoda kuphela nabantu besifazane emele azinuka amakhwapha. Mamela ke. Mamela abantu besifazane indoda, if that's the case, that's why ngithi esikhathini esiphila kuso manje leyo ndoda le mase ikishadile ayikwazi ne ukuzilula phela endlini. Yabo wayesaba lento ukuthi lendlu ithenga umfazi. Ndoda ukuthi abantu besifazane they have this thing yokuthi yeah okwethu but ungakhohlwa. Abantu besifazane I think in nature yabo bayakwazi ukuncikisela omunye umuntu ukuthi bekwenze imoto engathi hayi udrive imoto uye kuphi but kunezinto azozenza ezikukhumbuzayo noma she didn't like angazi ukuthi noma engazisho direct but akukhumbuza ukuthi imoto njalo yakho but engashongo engashongo ukuthi imoto yakho, but now it will tickle to your mind ukuthi hey le moto yakusiya njalo yakho. Uthi akugijima lokhu ushaya isidudla kuthethe yazi bekufona itracker lana bathi uyabona ukuthi mina mangihamba ngale umuntu angishive isidudla. So mangithi ngiyabheka this Njombusha, these are the last days
and kuyi-last day everything iyarevealeka amanga awasekho kusho ukuthi awasakhona nokustikeka uke wabona sometimes uzufaka istika ukuthi kungabonakali kubonakala amagama uyabona ukuthi lento bayistikile and mawuthi uphuma ne-the real name engale kuleso stika. So by saying that we ask ourselves, nami ngiyamamela, nami ngiyafunda, I've come to the conclusion and I've come to the knowledge. What if God is one of us? And then when I found the answer, and yes, it's one of us. We are waiting for Jesus. What if Jesus is waiting for us? It's a confusion and a conflict. Ukuthi kahle who is fooling who? Ngoba naye la khona na uyalo ngizweni yimi. Hear me. Hayi sifuna into zethu. So hence ngithi religion block the kingdom. Block the knowledge of kingdom. Yazi esikhathini esiningi Christianity they like to quote the Bible. They quote the Bible in everything. Hey, vula la ukuthi uyazi uyabona lapho ukuthi lo muntu akusini akananto yakhe. Yazi into yakho uyikhuluma without ukuphehla. It's like iLearners. Tell me ngeLearners. Angithi mawuyenza iLearners angithi uyayifunda lencwadi. Ufunde wonke ama science emgwaqo. Mawuceda uyobhala ngithi test. Uphase if ungaphasi sokunamatshotsho manje noma ngaba uphasi kunento uzoyibhatala into enjengale. So mangithi ngiyabheka ne when you start driving, do you put a book of Learners la icele masofikelela ku stop yo kana yiphile sayi yo stop uzokhathala ngithi automatic so yazi ukuthi oh nayi uyama uyala uyakhona free so driver free because you know this thing ne manje abazalwane di anyani baphehla baze bathi wena awulazi iBhayibheli ngithule ngithiyo ngize ngibe ngibanganga ufile guilty uzofile na guilty usaba nokuthanda yo uthi man ithing bese uthi hayi man ithing together it's just that ngikhohlwe iverse ngoba bona they always conferring everything uyabona into mawuyazi uyayazi without mara iqiniso lizokulidela noma ngaba ngikhotha maybe amanga kuzoshwa ngithi hayi manje uyagadla maye kuyiqiniso ngisho uzoyithola eBhayibhelini. So abazalwane bayenza iBhayibheli iLearners engashiwa bahlala ba drive bayofuna le crossroad ukuthi ichazani kumele bayophehla futhi basho baze bakuquotele. We understand. So if you know, you know. And if you are a chosen one, you are a chosen one. We understand. Ngoba iBhayibheli le lihamba yazi ngilifunde iBhayibheli lize likhukhuma yazi ukhukhuma ngoba lihlala li. You understand. So I've lost the track of ukuthi kana enitholakala ku but I know maspeed nje ngizoyithola ukuthi oh yile yana noma uyivula uzoyithola uyayithola leyo nto le. So mangithi ke into uyayazi without even ukuyovula uyabo manje ke masesibuya ke emishado njengoba sokunama conflict nangu naye uJesu kuyalwa. So manje sifuna ukuphakamisa uJesu angithi thina ngoba sibona kuuNkulunkulu weqiniso athi mina ngiyindlela I'm the truth, the life and the way. Oya kubaba angithi kumele must pass through me. Awuphuma eceleni awuthi mawuya kubaba uyazi uya kubaba uyakuphi uyethandweni whatever uyithandayo noma ngabathi ingozi kangakanani izokubulala noma ufa ngento oyithanda ubulawe into oyithandayo ngoba undlulile lapho. So love is the most important ingredient. You cannot do what you don't like. You cannot do what you don't love. So for you to find your purpose ukuthi kahle kahle ngizeleni la funa anything oyithandayo
oyenza without noma uvala amehlo uyayenza lento uyayazi njengoba ngisho ukuthi iBhayibheli mawube uyamthanda uzoyenza without ukuyophehla. You love it. Into oyithandayo uspecialize ngayo is where we find direct specifically our gift. Ngoba uyenza ini into oyithandayo. Right, good enough. Tingibuye ke. So emshadweni njengoba manje kunali the rituals kamifuta nezibongo ziphethe kunobuthakathi thizeni okuyenzakalayo. Kuyenzani? Kuyaxasha. And then Africans abobaba bethu way back bebahlala phansi kuyihlahla bazophatha isiqo maybe namahewu kuya negotiate is either negotiate kushadwa abantu. Africans akekho umuntu owazi indaba zemishado like Africans. Lapho they know it without hesitation. Uthi ungabuza uMxhosa man, ungabuza uZulu man, ungambuza nomTswana. They dwell in one thing, in African. So to prove ukuthi we are no longer exactly Africans. Hence I told you last week I found myself. Mangithi we are no longer Africans. Today sesinama podcast Chris angithi. And ubaba kazange abe ne podcast. Uye ke ubaba khona uyabeka phansi kwesihlahla. When uyavela manje so ne podcast. This is a new thing. Kamnene unayo. And the podcast yaze ngomlunga ngithi. Masithi is western introduciwa ngithi. Seyayenzakala manje automatic without going to say mlungu ngicela ungivulela into efana neyakho. Now we are doing white. Why don't you ask yourself? And then now sesiyamangala ukuthi kanti Africa iso sesiyabona nama democracy sewa wrong. Yonke into manje sesiyibona wrong. Why? Because we were never being black. A spirit is a traveling soul you can never imagine. You will never know who you were before you become you. Manje so uzibona umnene uspirit umuntu omnyama. Awazi mhlambe umlungu. Uyenza into zakhona zobulungu. Manje so umuntu omnyama so yaquestion manje so makuchange ini. Akekho umuntu oke wahlupheka la emhlabeni. All of us, God satisfies us. Yazi into yini engasatisfywa is the black skin because ayazi ubumnandi yona isalisotliwa. But God is a God of love, of mercy. Is not that hateful God with asutle mutu 100 years 400 njengoba kubalwa nje 400 hey bayiphethe. What if now Britain at this moment all were blacks? Manje sebafikile lapha manje sebanethezekile kumnandi. Khona manje niyabasola ukuthi hey enibaphila kamnandi bona bahlala kuphi seniyabalaba forgetting ngoba ngithi awazi wena. Kanti nabo bebaphuma la besutlehlile unalipina ering bakena sidibeng seus kabutso batswa kabusweu lethabo likatshwarelo ke mina thoko ke sefela sa Sioni bangene ngobumnyama isiziba baphume ngokujabula nangobumhlophe nokucolelwa kusho bageziwe. So what I've realized and what I've known since ngihamba nalonkulunkulu ukuthi umuntu azange ahlale in one station njengoba uyibona itrain ihamba ima station angithi. And so are you. A spirit travels. Maybe you were an American. Maybe whatever the nation you will be. So manje sesifikile sesingabantu abamnyama in different nation esiphuma kuzo. Now we are black combined. Sesiyazibuza ukuthi mara kwenzakalani. Sibona sihluphekile umuntu omnyama kunini ehlupheka abantuna. Icala na ku relationship. Ngoba wazi ekyenzakaleni kuma DNA ukuthi yini echangeayo. So that's why sometimes at the end ngithi you know you but you don't know you.
kusho ukuthi you cannot elaborate ukuthi kahle kahle uke waba ubani. You can explain, you can the current moment. exactly. Uyazazi, that's why insane uphelela ngithi you are sane. Uyazazi ukuthi ubani, but you cannot know who you were. So mina I've been reminded of my past. Njoba ngasho ukuthi ngagula kwaba buhlungu la. It was never. As my sister, this thing yakho is very deep. Umuntu mayilalele ngempela kahle efuna ukufunda. This thing is, what are you saying is very deep. Very deep. So you think you understand now which when wawubani before you became this person. Exactly. That's what you're trying to say. Exactly. Is then that ngabona ukuthi flesh is a station. This body is a new body, is a new house for you. The spirit ihlali wena ufi. How did you know that? How did you know your past? My past. Yeah. Before you became this. You will never know the past till the Holy Spirit reveals to you. That is a gratitude to say, thank you, God, for letting me know. And that is the purpose ukuthi wayangazisa ukuthi bengubani. Do you understand? Akangaziselanga nje ubumnandi nje. That's why yonke lento mina ngayitholanga. That's why even if I pursue the career, nami I've got dream. Bengenza developing planning iphelele nje endleleni. Neimali zikababa mzaphela ngoba engayenzi kuleyo mali makashona sishiyele yona. Yaze yaphela. You understand? Hayi ngayiyeka ke indaba yemfundo ngafuna ngize ngingene IPC. There's a reason behind all these churches because siyazifuna. You get it? And masizifuna kanje lama uniform lanka asemasontweni aresemble thina our past. Do you know that? And aresemble nje our past and aresemble the white man, the white woman. Iwesele nje uniform lasiphuma khona. We were white. We remind ourselves we were white. EIPC, we were white. ZCC, we were white. All these, more especially English churches. Are you comfortable to show ukuthi since uthi kwareveleka ukuthi bewubani previously? I'm 100% comfortable. Ne? Can you take us maybe through? I know because of time, maybe we're not going to finish it again because there's a lot maybe that we have to unpack. But can you go back like previously and talk about what you saw? That's why esikhathini esiningi ngingakwazi ukuyiyeka iIPC because iphethe mina konke. IPC. The colors IPC, it's maroon, it's gray, it's white, it's blue, it's red. Amakhala akhona ne. And then ngizaqhela kulanka i3, red and white and blue. Arizembula where I was. Arizembula the flag. And then ngizayithi nje gaca. That's why ngithanda ukuthi bayazi lava. I'm no longer afraid. That church is a big church, a mega church. Bayalwa nje as we speak manje. Kuleli ikhundla abanye bancintshwa imali. Abanikazi bayo njengoba bengisho aboJokolina laba bayabarubha babaphi na nix bayakhala manje bafuna uncedo ukuthi hey sincedeni laba bayasirobha into kanjalo ene cala bebangafuni nokwenza nangomhlaba bezibambele manje sokuneyinkinga sebafuna uncedo emaceleni ubonisa ukuthi ayisekho lento. You understand? So konke lokhu in short ngachaza ngithi njengoba saphiwa iHIV AIDS angithi
yaqeda abantu yabulala abantu kanti nje bathi amanga futhi yona leyo nto le into efakwe abelungu angithi. But to my explanation of HIV AIDS, HIV, it's Holy International Vision. Ichaza lokho. She is here. She is here. And the AIDS, it absolutely independent dolls are suspended. Bonke laba bamawiki abahle bafaka inkope abahle abanemali baya blogger manje baya influencer manje. All masithi nje women abazimele independence angithi. They will be suspended. Ngoba she is here to reveal everything. To reveal why things are like this. And all kingdoms, Chris, there must be a power. Ngali. Ngoba there is no kingdom without power. Yonke imibuso inomkhovunyana wayo. Ezothi mabayibona kube you understand? Even including Christianity, there is power in the name of Jesus. Angithi sicula kanjalo leyo ngo. That power ngithi ukufa kwakhe. In the name of Jesus, there is power. Ukuthi iChristianity ziqine nje yilawo mandla. Lobo buhlungu, lobo bubi obenziwe kuJesu kwavundulwa iChristianity. We understand. So trying to say pain bring powers. There is no power without pain. Exactly. Manje ke ekumele sizibuze kona ukuthi ubani manje kumele athathe ipain ukuthi omunye abe nepower. Angithi into esingasayifuna ngithi wonke umuntu manje usekafuna ukuba free. Manje akekho uzothi hayi siyobulala uzibani manje ukuthi ini icini mara ngithi isayenziwe. So ubumakoti, I'm here ukuzoqeda ubufebe, ama-cult, all these horrible powers ezimisa amandla. Ngoba I'm revealing everything. Amandla azoqedwa ngoba manje sesifuna amaqiniso. And then mangithi ngiyabheka all the time we blacks we ask ourselves why sisenkingeni, why this is happening like this, all the crisis. And then imagithi thina bantu bantsundu. And siphiwa this big responsibility to change all this scenario, to change all the system. I'm not here to talk and then ngithandwa ama likes or it. Yabona, the gift is not about ubani uthanda ubani ungangithandi. Mabangithuke if bangithuka. Mabathi ngiyahlanya if bathi ngiyahlanya. Bangangibiza all these names, but mina ngimile. Ngithi there is no kingdom without power. Manje njengoba ngithi konke lokho mangivela kuzowa. Uyathola izinto zibuyele esimeni. Ngoba manje kuyabheda. Izinto mazimele esimeni uNkulunkulu kube uNkulunkulu. And we are going back to live the old life, but we're not noticing. Women are tired of being independent. They need a man to run the house. A lot of women are complaining they need men. Tell me about that. Ngithi ngihlala noma ngihlala naye. There are women who like abazokuthi mina mfethu as long as you'll be home, they are willing to, some of them they're really willing to submit now. So tell me, Chris, I need to from your mouth, you say that. Yeah. Women are tired. I need. They've got their own cars. They had to drive it. That's why they give it to men.
let me tell you. Taya, ngene ekamereni bona laba busingiluma. It's a big bedroom, beautiful bedroom. Ungene closet. All kinds of sneakers. Namakwayikwayo. Lo muntu rich man angavula neshop. Neimpahla. Namabag. Mawubheka lapha dressing table, all kinds of perfumes. They own all that. Ifridge igcwele. Bayajima, bahle, bayazenza. But abana. That's what I was saying. I was saying there's something wrong. If you are a woman, you're beautiful and you know yourself that, hey, I'm cute, I'm beautiful. But why you get to a relationship? Because as a man, I want a beautiful girl. Why you get to a relationship and you don't stay? There's something wrong with you because a man want to keep this beautiful. As a man, the reason why I approach intombazane is because ngibona kuma kwayo, then another sengizofunda ngayo when the time goes on. Khona lapho ke. Masime nje khona lapho. Ukuthi manje women are powerful now, they've got ukhona ofile ukuthi bathole leyo nto. Power comes with pain. Ubani? Akusuye uJesu. Na results eJesu. Na results satisfaction, satisfying heart desire. Jesus did that without athi ncede. Did that alone. Jesus ufele all our Sins. yeah. Ububi bethu konke kwethu okwenzekile okayenza wafela lokho. Today we are reaping that. No, mama. So her telling me mase ngithi mina ngifuna ukuyosebenza. Yazi why ngingasebenzi? Yile nto ile gift. The spirit does not want me to be independent. I cannot sing I'm every woman. My sister, you cooking, trust me. You cooking and you coming all right. Yabona manje, you cooking. Uthi yazi why mhlawumbe bengihlangana. Izinto zami ziningi. Sometimes Yeah, ngibe maybe- ne-excitement mase ngifika la angisadelive No, it sona. happens. Ukuthi at some point ungakwazi ukubeka indaba. Asikwazi ukukhuluma ngokufana. Someone ugande ngayibeka indaba yakho angcono ngidlula wena. Exactly. Yabo, Into but- enjalo. Like kunabantu umuntu nayo into afuna ukisho but you have to put the puzzles. That's why Yabo. bengicizela ukuthi kumele ngibuyele ku-Christmas. Ngathi mhlawumbe ngibhedile. Athi ngibuze lawo, like there are two things you mentioned engiliwe ngizicabanga manje. Bangacela ngale qedwe kuyisho manje. Nje ukuthi reason why ungasebenzi is because of the gift you have. Ubumakoti. Ne? So again, maybe uzo explain. Mina observation yami yempilo nje in general for mina uGanda ukuthi I know there are certain things engeke ngize ngizithole until kwenzeke ezinye izinto. And uyazibona. Yazi ngiyazazi. Okay. Yabo. So ikulethe kulombuzo lokuthi again I might be wrong in understanding yalento yisho. Okay. Ukuthi do you think vele if ungathola umshado izinto zakho zizovuleka or ungawuthola lo msebenzi lo? Wena usangibuyisela futhi kule system yona le esifuna ukuthi siyibhidlize. Mamela ke. No ngikhuluma like akufuni angazi noma ngiyibuza right. Ngiyakuzwa clear ukuthi uthi mangathola umtshado zizovuleka izinto nomsebenzi engufuna zizovula. Angithi usho njalo. Kahle ngibeka ukuthi if athi si generalize ke. Ngiyuzokwazi ukuthi if umuntu angathola or anga-understand i-calling yakhe as an individual emhlabeni, Yeah. izinto zakhe zizovuleka, like uzokwazi ukuthi izinto zakhe zenzeke kahle without Yeah, any ithi hassle. ngibeke in short, purpose. Money follows purpose. Success follows purpose. Khona manje siya on a surviving mode from hand to mouth. To take at least Yeah. Things are bad.
kusasa futhi i-surviving mode asikafiki. That's why singahlalisekanga ngoba awuyi-reach lento oyifunayo. Even if you Uyabona? like, as mama, the appetite is too much. Even if you can get it, you're not enough. You're not at peace. Exactly. We don't There is don't nothing reach. quenching. Yeah, we don't reach the point like it's yo. Just this year I did this. God, thank you. Then you relax. You don't. Even if you pray for a car, you get the car, but you still like feel like you done nothing. Thingene lapho ke, why praying for a car? Jesus never prayed like that. But he cars, leyo mthanazo wama-pagan, abo satanism. God, I want food. God, I want drink. God, I want this car. I want the house. God, I want. You don't want one. You don't pray for these tangible things. You don't pray for physical. Yenzani njengoba bengisho ngisayisho futhi. Yenzela uNkulunkulu konke uNkulunkulu akufunayo ukuze azonelisa inhliziyo okulangazwa inhliziyo yakho. Kusho ukuthi mama, you mean kumele uthandazele kukaNkulunkulu. Angazi mina ngithandazela imoto. These things will just come Sengize ngikhohlwe automatically. ukuthi what is my dream car? I'm no longer having any Hey, dream ngoba car. sithandaza ama-Ferrari, mina ngiyibiza life emthandazweni. Ithi ukutshela Indoda umuntu uyibiza life iFerrari yazi emthandazweni. Let the uyishilo mama. That's Mina I understand. Seek the kingdom of God. You Exactly. mentioned into yokuthi as people we Okay. thina silinda uJesu. And what if uJesu linde thina? Okay. Yeah. No, perfect. and then you are stuck in things. Beautiful house. Hey, beautiful guy, I want to travel. Uwasho wonke ama-needs akho. I want to travel. I want to eat so and so food. I want. God knows that you want that things. That's why Jesus, why worry for these things? Seek the kingdom first. I bese siya relax again. Let us bring this kingdom la emhlabeni. Ufuna siuphile la emhlabeni. Mina I never entertain heaven and hell. Believe angikho lapho. Why kumele ngithathene lezo zinto ngisogola la emhlabeni? Hey, ngathi ngiyabona sengidize ezulwini ngoba mina ngenza kahle. Ngihamba in the street of gold. Yimi lo sengenza kahle. Ngizokuhlala ngana noJesu. That is not my preaching. Yo, kitlabe kichiswa dibing. Everything is practiced here on earth. But the dead man tells no tales. Mawufile Like, yeah. tu ku yini yitu. Kiphetho kithi mucoco uthi uthola hore una rapila kere. Ke mo ra coco. Yeah, mama, because of time, I save like ngifuna mawubuya mhlawumbe ke sikhulume Oh, because angakaphenduleki kahle. iyakaphenduleki kahle. No, awakangithathi through this thing okay. yokuthi your past life. What did you My sow? past life. Yeah, no, sizoyenza mawubuya. We'll talk. I want us to talk about that. Sesicedile manje. Akakafuna ukuhamba. Yeah. Isikhathi sesishayile. Akakafuna ukuhamba. Hayi angabe ngithi ngisaqhubeka awusuphelile. Okay. Yeah. Okay, bufuna ukuqhubeka kuphi? Ha bese ngisho ngichubeke nje ukuthi mangithi singabelungile amasonto engiwashilo. Yeah. We are white. Manje that's why ubona nje bathi abelungu abagcoka ama uniform yakhumbula. Hey, I never see a woman, a white woman wearing a seaparo sa wesel. Ene ke rona. Because God, we are crying where we're from. Ne postola le blue and white. Yazi ipostola e blue and white is from yazi pumapi. Yeah, yazi resemble kuphi? Greek. Greece ubheka amabonda khona blue and white. And Catholic, like Catholic, ne? Catholic is Roman. Yeah, Catholic it's worldwide. But I guarantee you, mhlambe okay wayibona mhlambe uzocomment. I've never seen abelungu who are Catholic bagcoke impahla zama Saint Anne's or in Yithi sikhalela ukuba white.
bona balungu bakhululekile bona sibakhululekile bake baba bomnyama sebafikile ekhaya ba white ba relax manje they are dealing their businesses life goes on life is cabbage they are building their grand design houses and then now we are stuck here now we are stuck here in this what Africa ekhalelwa kangaka baqile idulela bafuna ukusuka hey sukani we are crying for kingdom that's why ngisho namanje ngisasho a black man hey umadalo at black man umlungu umntwana the black man uye uauthority the black man must take the seat of being a king of being God we are lost manje you must come. The black man who give you the authority of being. Yeah, I think yabona le I think people should or kona ngicela mina bangithumela isithombe. So umlungu ogqoka isambazo sase Rome. Asikho. Yeah, somlungu because like we need to start questioning such things ukuthi why vele bangaqoki. Ubona nje lo mlungu wesele. Angithi njengoba ngisho ngisaphinda sikhalela ukuba abelu bona sebafikile wabubaba umnene abababa umdlalo leso mhlawumbe ngoba besithandaza uJesu ukufa is another step station sokuthi ngiya kwenye indawo abubaba umnene sokuba sebeyakhumsha manje you know what my podcast manje like I'm thinking you know how love exactly. what is happening la yonke into ilight ngoba manje sokwabelu thina manje siyasindwa bona at the age uzube mdala I'm 57 manje I'm approaching 60 ngisasekithi baba kokota abathengisa rarekisa hayi bathu babahula bayo bathu babahula bayo ngoba we are stuck in this four-room house sizizilwele anybody not for sale because we are stuck it's so where to we are taught sifikile so sisiyapi manje so where to now because we are stuck we understand and then here comes the churches boom remind us of who we were. So you saying as abantu abamnyama sifuna identity yethu emasontweni iyo leyo yiko kulahleka ukhuluma angithi manje not necessary for emasontweni angithi sesithe Jesu si expect ukuthi uJesu manje asiphe lento esiyifuna the thirst that will quench the void uyathola that's why sesigijimela emasontweni manje na uHoly Spirit manje sekadlala indima yakhe manje sekazela omunye nomunye ukutshele zakho uHoly Spirit is nothing but the spirit of the truth akekho ubaba uHoly Spirit akekho umama uHoly Spirit the spirit of the truth it plays the futhi ngize ngayibhala la ukuthi ichazani kahle ngithi nje niye kuyo ukuthi i-understanding that uHoly Spirit uyini ngingayibhala ngifune nje reading if angitholi ngizoyeka Jesus not doing the right thing Holy Spirit ngizoyithola masinyane ngizoyithola mangayitholi ngizoyithola sokuphela yeah ithi ngisho nje kanjalo but labe ngiyichaze kahle ngifakile uHoly Spirit I cannot now angisayithola akusana ndawo but singayibamba lapho ukuthi uHoly Spirit uyispirit of the truth ne and then njengoba siphiwe izipho lesi esiziphiwe noma ngaba akakazitholi
one with the help uzosithola as long as you are living, you understand? Uzowazi kahle ukuthi mara le eyami man, noma sokuthiwa uyenza uvale namehlo Yeah, into it is. yakho. Yeah. You understand? So empilweni kuba no alpha, angithi uyayazi alpha. The alpha is a leading person, a leading what. Loyo muntu noma kanjani uyayibamba ibambisise lento. He's a kakhulu i-alpha ibonakala kuma-wolves. Yabona ama-wolves aza in group bayalwa mara u-alpha uyilo ogqina lempi ukuthi the clan abakuyo bawine. So ukhona ozosilwela asilwele ukuthi siwine lempi. Manje we are searching the alpha. Who can conquer this war? This is war. But kinto esoka ibate. Yimpe ngakazi beko. But it's complete within our minds. Lempile. It's an identity crisis. Ubona kucakeke kanje. Ufuneka manje umbuso. I-democracy konke kuyaphela. Kufuneka umbuso wamampela. Kuloyo mbuso loyo akungeni konke lokho. Ubufebe. Abu-manipulating in all kinds. Ukwabanisa. Ukutshontsha. Ngazibala lezi zo. Ngeke sangena. Ngoba manje sesizothinta lesihlahla esiphilayo. Whatever you do, so thinta wena. And zizodumela wena. Awusana ukuthi kuthinteka wena wenza into oyithandayo yimanje kumele ngizobuhlungu. Bakhona kumele bathwale, bakhona kumele babuse. Kule mpilo siphila, nothing comes. Ayikho into yamahala. Whatever we do, the consequence. Nize nisho nithi kama is a bitch angithi. Bayithuki. Ngoba whatever you do inama consequence. So into ila kuma relationship ngitsheleni. Ngiyakubona konke kungaphandle la. Kubheda manje la. Relationships. So angazi ke ngizosiphi isinye isikhathi. Yeah, no. Bengifuna siqhubeke ngapha but ngifuna like I think people and the other side of the story abayifuna yole ukuthi is it possible to know ukuthi bewubani before? Beyifuna ezileyo kahle wayengirroundisa. Bengifuna bona laba abakamndise babe lana. Asibayeke mama. Bayeke because if bengesabizi so ngifuna ukusebenza le ungaqala usebenza esilinda abantu. because uma bengezi basho njalo. yeah. Umsebenzi wami is to execute, not to end up la ema-podcasting. Ne. Execution. That's a real but job. angithi ngesibaforced mabe Akusindaba bokufoster futhi. Well ngizabatshela mara mhlambe the second what coming yami ngizochaza. Khuluma nabo bazobona bazokuthola ngendlela. And maybe by you start uqala execution yakho izoba yenza ukuthi mamela. And manje umsebenzi wami ukuthi is to do the thing right. Whether ngiyathanda angithanda must do the right thing. Right wena mama. Kahle ngifuna ukusho lokho ukuthi as a person wena yenza into right. Ukuthi umunye umuntu wenzani? Do what's right. Angithi manje me I'm into churches. The main one is that one. Kena kuyo mama. Yabona. Yenza into right. Thank you so much. Thank you so much to Jojo Finance for sponsoring the episode. We highly appreciate it. Thank you so much. Jojo Finance is not abo mashonisa, but they are registered credit provider. Ababolekisi bezinsiza zezimali abasemthethweni. Check them out. The advert just played before we start the episode. Thank you so much. We'll see you next time. Continue to subscribe and watch. Otherwise, yeah, we are.